Sanibona. Niyaphila kodwa. Kodwa ngephile kanjani entweni enkulu kangaka? Lo ophambi kwenu ukanda bethithiza owakwanxumalo entabeni zaseshowe enkosini yakwashanga esigudini sasemadladlule endoneni uHlongwane. Hayi mina ngizoba mfishane kakhulu ngoba kuza ingqwele lapha emva kwami. Ngizoba mfishane kakhulu. Engizokusho ngikusobe kuyihlanganise yonke inkulumo yami. Mina ngithi ithonga lakho mvuka Gwazela lisebenza ngendlela engakazi izibonwe. Ngizongena emazweni kaSigwebo uma yethi abangani bakho akekho umuntu owenza into ibe enkulu kangaka enabangani abarong. Ngoba abangani mabe wrong uthi udonsa uyale bebethi shona nje hayi kungcono kanje usho ukuthi abangani onabo abakwazi ukuyisayiza bayisayiza entweni yabo emzini yabo abakwazi ukuyisayiza mangabe nihleli etafuleni nendawoni bazenza nibe kuyilevel eyodwa efanayo ngoba ayiphumi imbono mangabe umuntu azi ukuthi ayumcineke uhamba ngeBM mina ngihamba ngeMercedes kuvele kuhlukane nikalana ukuthi hayi ayikho into phela engayitshela kakhulu ubani usho ukuthi mina nje ngibonga lelo thonga elenza ukuthi abantu ophila nabo noma ngabe yimuphi mhlawumbe bakhona abantu ophila nabo mhlawumbe mina engabathandi kodwa mangabona umuntu esesondele eduze kwakhe kakhulu ngethuke ngithi engabe lo muntu engamthanda osondelene nomcineka ngaba kayona ingcenye yokuthi mina ngiphile kule yanto kaMcineka. Ngiyabonga mfoka Ngobe ngiyanibona ukuthi nikhona eduze kwale ndoda usho ukuthi yonke into eyenzekalayo ngoba niseduze kwakhe usho ukuthi umqondo yenu niyenza ilingane uma senindawonye ngoba ngeke kwenzeke kube nje uma emqondweni ingekho ndawonye. Mina ke ngiqala ukuba yigoso ngo1996 Mcineka angazi ngathini nje uyazi ngake ngiyibeka le ndaba ukuthi iyasimangaza into eyenzeka nje ngomeni siyibone kaMaskandi into eyenzeka nje ethinta igoso ethinta inkabi ke manje ethinta ama-award ukuthi ke kuveza umuntu ukuthi ubani eqenjini lakhe ukuthi nokuthi lento Mcineka inkulu ngendlela esimangaliso uplazi ngeke akutshele umuntu onomona kodwa lento inkulu ngendlela esimangaliso balindele abazokuthuka ba right vese kuba njalo naseyinzizweni sikhulele insizweni thina ibingcono insizwa bese kuthiwa hayi kodwa unento ethile kanti lutho kuyikhona nje njengoba kunjalo. Mcineka siyabonga kakhulu unekomiti lonke bese ngikukhumbuza Mbomvu into oyishilo ukuthi nina kufuneke nibakhumbuze kakhulu abantu ukuthi kufuneke bephile kwicategory yabo basinayo icategory yethu njengamazulu. Ngijabulile leli gama malikhulunywa wena ngoba ngihleze ngiyisho lento ukuthi abantu bakithi mhlambe abangcono empilweni ibona abacindezela thina abantu abamnyama ukuthi bengaphumeleli. Ngiyabonga.